Igama lami ngiMphumzile Mthiyane. Osukwini namhlanje ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga ivangeli elingifikele eKalfontein. Lifika ngomama Ngwane noSister Sipho. Ngiyalibonga kakhulu ngoba libe iqiniso kimi. Bengikade sengihlela unyaka wonke ngingakhonzi. Ngingahlanganyeli nokuhlanganyela ngabazalwane ngisho nokuthi esontweni angisayi angisiboni isidingo. Ngithe uma ngilithola leli vangeli layithola indawo phakathi kwami. Abathanga kimi sukuma usilandeli. Bathe hamba ongena noma yiphi inkonzo as long ukhonza. uNkulunkulu udinga umuntu odinga yena. I said, leli vangeli liso akasho ukuthi angilandele yena, akazifuneli yena ukuthi kulandelwe. Ngathi ngizokuzwa. Uphinda maka sishumayeza uthi enkolweni kubalekile ukuthi mawusengena inkonzo uyibheke indawo kuyona, ulifune iqiniso, unelungelo lokuthi ufune kuJehova ubuze kuyena ukuthi akwambulele ngale ndawo kuyona. Ngithe mangilele kuzosa kuba izolo before ngilala ngaba nemibuzo ngathi uNkulunkulu wami indawo engikuyona right, ngiyayizwa ikhuluma iqiniso, kodwa manje futhi le ngiphuma kuyona engangikuyo nayo bengithi neqiniso, but umoya wami ngozwe ukuthi kunento eyodwa engihluphayo engiphikisayo kuyona ukuthi azange kwaba nezwi encwadini engcwele elithi owesifazane uzofaka ibhloko endlini yenkonzo. Beyingidle emphefumulweni wami, ngidle emoyeni wami. So before ngilala kuzosa kube izolo ngithi uNkulunkulu ngiyacela ngempela ungambulele ngapha kuneqiniso. Ngithola nezimfundiso manje kumele ngivume nezono. Ngiyacabanga ukuthi hayi ngathi inzima lendlela. uNkulunkulu emkhulu, ngithema ngivuka kuzosa kube izolo. Uma ngibheke iBhayibheli ngibheke uPetru wesibili, ubeka khulunywa ngendlela isiqalo sikhuluma ngabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga. Ngathi uNkulunkulu wami, ngathi uNkulunkulu ukhuluma nami ke manje. Angivulanga, ngivele ngathi mangibheka ngaqondana nale ncwadi. Ngathi okay, kushuthi uNkulunkulu uyangiphendula le mibuzo benginayo, le ncinge benginayo engqondweni yami ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngenxa yokuthi
kule ndawo engiyona kuneqiniso. Liyasifundisa futhi nangendlela okumele sihambe ngayo, nangendlela okumele sithobeke ngayo kuJehova. Ikakhulu liphakamisa uNkulunkulu ukuthi kubalulekile ukusaba uNkulunkulu uma ungumntwana kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge uNkulunkulu engambulelile. Ngithe ngidlula kwenye indawo kulamaviki adlule, ngizwa umama oma phambi kwebandla ukhuluma nabanye, uyabatshela ukuthi ayi sesimane sesihlala sithula nje ukubatshena iqiniso, ngoba sisaba ukuthi masibatshena iqiniso bayabaleka endlini yokukholwa. Ngathi Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ukuthi ungilandile la ebengidlulele khona mina, la ebengithunjelwe khona. Wangipha lolu uthando, wanothando ngami, ngoba uyasho uNkulunkulu ukuthi owakhe obizwa ngaye uyakwazi ukumlanda endaweni wrong mayimdinga. Ngathi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungenise endaweni right. Ngithe mangizwa amazwi afana nalawa, ngabona ukuthi iqiniso bayalazi laba basiphethe, kodwa manje basaba ukuthi asizubalandela uma besitshena iqiniso. So kuleli khaya lentaba endlu kaJehova ngiyabona lelo, ngithole iqiniso kuphela, ngithole uthando, ngithole indlela eqotho engiziqhenyayo ngayo, engifisa nabantwana bami ukuthi impela uJesu Kristu abahlengi bakhule ngalendlela engiyibona la ekhaya. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.